Awududli ntombi engena bhaskithi yangena mangekeke la keke ntombi ungena nkomo uyayidla inyama. Atubula. Naku sengiphendula isilima. Atubula. Uphi. Ubani? Tshona ngapha. Indoda sibabili la. Simbo. Dudu bese kuzokhuluma nawe. Ethu ntiyenzelani ngawe mfowethu? Yini into ethi ucabanga? Cabanga leyangane Pete. Yiphi uma ingane? Uthobeka. Ethi tadotelanga yini kulo nosikele? Hayi koncamane sisile kuze kubuye uJesu. Kodwa leyangane kumele kube yami. Okay, ngakuzwa. Shutwe Tombolo. Shusasophila le mpela ukuthi njalo sesifuna isihlale endukwini. Cha mina bengithi phela mina lo muntu lo ngeke ashaye ekubeni siba yi-3 ekubeni ne-1. Ngishilo sibalekeni wena wathini? Phela mina bengithi Hayi Tombolo ungasachazi. Nguwe nje losifaka ehlathini. Waphinde wasifaka endukwini. Akekho umuntu ongazi la ukuthi usikedle embi yashaya. Dudu ngiyakuthembisa ngizokuphatha smooth njengequeen. awusho ke mpela unayo imali. Dudu ihlangana naphi imali? Hayibo awazi uzilave izimani baba. Hayi Dudu iqola futhi mina anginayo imali. Pho uthanda nekungena mali. Ngithanda wena somdudu. Yini? Ngizokuxoxa mfana ungaphinde isho lo gama. Kanti uma uthi asafiki yini kade ngilendile la. Soka lapha. Amazi uthi kade ngikulendile uphuma. Ngiyaxolisa ukuthi ngibe nokubambezeleka ubama bese ngithume store. Ngaya ngenkinga mama sami sihlela phansi. Sikedle manje yaxolisa. Xuselana. Konke engikwenzile. Yazi ungihlambalaze phambi kwezwe wakhalela omunye umfana. Kwakuyiphutha. Usho ngale direction uMoyizela kwakuyiphutha. Cha ngiyaxolisa. Oh uthi cha kusho uqondile uMoyizela. Cha kangaka. Oh my God, yashele yona. Ukuphinda uMoyizela makhona umfana ushela ngizongithola kahle. Uthe khona ufuna ukungibuza kona. Empeleni kukhona mama. Ukuthi nje ngifuna ukubuza ukuthi abe khona umuntu othatha amashansi la kwindoni yami yamanzi. Empeleni ukhona. Hayibo, uba lo. Ulungani. Dudu mama. Yini? Wangivimba endleleni ufunani? Ngisacela ngibe isikhathi esincane ufuna ukukhuluma naye. Ngeke ngikwazi ngiyaphuthuma. Ngiyacela ngeke ngibe imoto. Yini ongayizwa lungani mangithi ngithunyiwe? Ngiyacela dakhelele. Lungani awuboni? Ngibona ini mama. Ukuthi angifuni ukukhuluma nawe. Ngicela ungilalele. Okay, 2 minutes. 1 minute left. Asiyakuthanda. 30 seconds left. Please. Singafithi ngizokuphatha kahle. Angidingi ukunakekelwa ubaba uyakwazi ukunginakekela. Amahle. Phela isikhathi sakho. Vele ulungane nje uzothatha intombi yami nje kanjalo. Shuthi becabanga ukuthi ngizokhohlwa ngawe soka lami. Kanti cha, ushaye phansi washunquthula. Ngiyabonga ukuthi ungalilahli ithawula ngami. Futhi angisoze ngalilahla. Ngiyakuthanda mazidu wami. Ngiyamthanda namfakode wami. Uyazi ukuthi bengiqama mama ukuthi uDodo uthathe ikhakhuletha kanjani. Sanibonani bangani akekho nimbonile uthatha calculator yami. uDodo ngimbonile ethatha. Ha asambeni kuyidudu yangijwayela asambeni semshaya. Athi bafana nthembe. Athi bafani again. Leyo sexoxa sibayeni we. Isikhumba sisiphendula isipha. Angifaki ukuthi. Angifaki ukuthi. Bafana ngenibikele emsamo. Khale njengembuzi. Sinkale njengembuzi. Yewe na Dudu kungani ungijwayela kabi? Into wabantu ngosuna. Uyintshontsheleni calculator yami. Ikhakhuletha yipi yona ngiyazi ukuthi njani. Unamanga uye. Ibuyise bese iyaxolisa singaze sikushaye. Futhi ngicabanga wena xa uzoshaya mina. Kanti yashisa yini? Hayibo, licabanga ukuthi siyalisaba yini ifurungu. Uthini? Ngithi ifurungu. Oh my God. Yo, lefumba lishaya impama. Hayibo ntombazane. Nakutshela wena. Ukwenzeleni lokho? Ngifuna ukubuka ukuthi uzothini uDudu. Ngithi uhlezi vele ezenza ibhoza lakithi.
Kahle hle boro, sibizele. Hayi relaxani madoda ngizokhuluma kahle mase ninonke niphelele. Oh, uthembele umngane wakho. Ekhuleka uyeza boy. Awa lamagwala eqhamuka. Lindeni manje madoda. Hayi silinde uDubula. Sinibona madoda. Yo hayi. Ngicabanga ukuthi sihlangane ngale meeting. Ngicabanga ukuthi sibe ne talent show. Phakathi sakhuluma. Bengicabanga nje madoda ingaba nini. Mina ngokubona kwami cabanga ukuthi next week Friday nina nithini? Bafethu lana bengikhuluma noBhoro ukuthi kube ne-talent show. Manje nina bengicabanga ukuthi ibe nini futhi kube khona ini. What about Tuesday or Friday? Yeah, shaya right Friday. Hayi bafethu mina bengicabanga ukuthi kushintshwe manje. Hlezi kukhona ukugida nokucula. Akube khona abantu abenza umshado. Yeah, bafethu nebhola li-right singakwazi ukuqhudelana. Mhlambe nokunye-ke okungaba khona. Sanibonani. Labe soqala ngabo uTeam Amahle ngicela uze la ngaphambili stage. Mama basithobe, mabasithobe, abantu bami, abantu bami. Ingilosi. Bashana abantwana esisasa. Kanti awusho ukuthi Amahle ucula kahle kanje? Uyabona ukuthi nawe igubuka mama. Imama leli ko. Mama basithobe, mabasithobe. Hello guys. So my name is Senseko Simlungisdo. Okay guys, before we continue watching the episode, please watch this. Skodo. How's it, Skodo, my brother? Hello, my nigga. So see you, my brother. I'm good. So, Skodo, please tell me, Skodo. Do you know Umkaya, Skodo? Umkaya? Yeah, my friend. Is Umkaya, my friend? You don't know Umkaya? Oh, Skodo, but okay. Let me show you Umkaya. Yeah. Let's go see Umkaya. Let's go see Umkaya. What is Umkaya? You Umkaya. Umkaya. Tell you better like it, my friend. Yo, and I really do. So, tell me, how can I get this? So you see, Scott. Yeah, you're gonna pay 250 rand on. Yeah, for more information, you're gonna contact this number. 072 11572. Yeah, my friend. But you're gonna add something, my friend. Something? What Yeah, is it now? my friend. If you stay far, you add 50 rand for pair. It's not big. I'm not big, my friend. Nah, It's gonna afford it. I afford it. I will need it. Hey, you see this gangster? Where's my sunglasses? Godo! Oh, fuck. There you are, my sunglasses. Okay, guys, don't forget to contact this number 072 1511572. It's cheap, right? Yeah, guys, so let's go. Continue to watch our favorite episode. Siyabonga Team Amahle ukuthi siculele kahle kanjena. Sicesheleni izandla for amarodo. Sanibona nonke. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje kwi-talent show mina
ngucebo no 2K social ama-punchline. Kodwa mina ngizoqala ngisho point number 1. Point number 1 uthi ekuse kubuhlungu ukuba yiwele ngisho ushibilikile waba kuthi uyiwele. Point lami lokuqala lithi ekuse mina nothisha sidlala ibhola. Uthisha makha mina ngiyaphasa. Point number 2 wami uthi uzala ngisalibuka ngoba akasekho uhleziphi kazeni uhleziphi. Ekuse point number 2 wami uthi ukuze ubone ukuthi i-punchline liyisilimi. Izolo bekuyibirthday yami kodwa I had a bad day. Point number 3 wami uthi ekuse ngakufica esikoleni ungaphasi ngakuthatha ngafaka ebholeni but still awuphasi. Point number 3 wami uthi ekuse umama uyanginekela mina ngiyayithulela. Ekuse okay ekuse ngithatha isikhathi ngisiphosa benhloso ukubona i-airtime. Ekuse my last point is ekuse ngithatha ufish ngiphosa phezulu inhloso ngifuna ukubona i-flying fish. Siyabonga bese sesiqedile. Manje khoi. Uthi lapha nasafika senze njani? Uyabona-ke laphana-ke Sigodo njengoba bengishilo izolo. Yeah. Kuthi sizovumbuka njengentuthwane. Yeah. Noma sesihamba Sigodo. Sizonyamala. Yeah. Yawe Sigodo. Uthemba uvula vala. Yeah. Uyangijabulisa uma usho njalo. Ikhaya. Leli gazi lejiji. Yeah, lizokusenza sicela Sigodo. Sizonatha. Halo Sigodo. Sigodo. Kunekundwana lisibhekile. Kunamntasala. Kundwana impela. Kunamntasala kumele siwugqithise manje. Selanda. Umntasala. Hayi kodwa. Ijiji Sigodo. Siwuyeka umntasala. Sikuyeke lokhu inyoka efina. Asola ndijiji. Ijiji. Asola ndijiji.